Bafowethu ngicela ningibhalanse. Kahle kahle ipoint ithini ngabantu bokufika. Sithi abahambe ngoba kwenze njani. And mangithi ngiyabheka asilwi nabo bonke. Silwa namanajera. Ithini ipoint ngamanajera? Yini esikhala ngayo kahle kahle? Ngoba mangithi ngingena emavideo nabafowethu la ku social media, mangibuka amavideo kukhalwa ngamapipi amakhulu, kukhalwa ngokunxela. Singenaphi emapipini thina? Singenaphi ekunxeleni thina? Ukuthi bancele osisi bethu thina sixhumaphi lapho? Akutoke ligayelwe thina lelo. Lento yokunxela ayiyele esikoleni. Nxela nawe man. Ukufaka umlomo lapha uthambisa ulimi ungayi ngamazinyo. Hawu, uzokhalela amapipi amakhulu, ukhalela ukunxela, ungenaphi wena lapha? Asikhulumeni into enepoint. Uma kukuthi isikhaliso ukuthi amanajera ayisidakamizwa, asikhulumeni into ezwakalayo ukuze masikhala ugovernment isizwe. Singakhuluma izinto zezingane. Ingenaphi yonke lento? Siyayihlambalaza man. Hawu. And 2, noma ngahamba amanajera, idakamizwa sizodliwa la ekhaya. Sebeyakwazi ukuyipheka labantu. Thina asikhulumeni nohulumeni avala ama-right wabantwana, ingane ishawe ingane ibuyele back to esikolweni. Ingane ayishawe, umzali angadlala indima enganeni yakhe. Ashaya ingane, yithina abazali kumele silungise ikhantri. Azishawe ingane, igijima ingane yepolice station ifike ithola induku nakhona. Ibuyele esikoleni ingane. Izwe lizolunga. Iyona leyo nto iyoqeda ukudliwa kwedakamizwa. Ama-right kumele avalwe only ngoba labantwana banama-right. Zonke izinto bazenza phambi kwethu sikhona. Asinaseyi awukwazi ukuphawula ngoba ingane yakho inama-right uzoboshwa wena. Kade abazali beboshwa ukuthi bashaye ingane zabo la. Singakhuluma into engahlangana nalento esikhala ngayo. Hawu, singenaphi emapipini thina? Singenaphi? Nawe ungayishintshi itayela emzini wakho. Ngeke phela umfazi walo kwalela mba. Phendula lo muntu, wakho lo muntu. Hayi, singakhuluma into engenamqondo la siyihlambalaza la. Ukhalela ipipi lomunye umuntu, ukhalela ukuthi sisi wakho iyancelwa, ungenaphi ekuncelweni? Ncela